Siyabingela kuba bakhona emakhaya ukhuluma kuDokotela Dlamini Mthandazi okhulekayo nimbona phaka TikTok na YouTube channel sikhona bekunene. Ngisempumalanga Positive. Ngihamba no King Shona Nkosi Maskandi King Shona dehlabela kenamandla. So nginayo la Emelo njengamanje. So ifuna ungichazela ukuthi emakhaseza noma kanjani sebesina futhi ngoDisember bachazele shona na. Sanibonani niyaphila nonke emakhaya. Bomkhaya bami le phansi kwanongoma lo bingelayo ke ushona emenweni umfo wamathenjwa. Ebhanganoma enkokhweni engwehleni isigodi kwantombi zidelile emawuthanda. Hayi nokade ngehlile ngogodi ngisekhaya. Cha bafike bangincoma bathi ngikhuluphele bathi hayi impela kuloko akufani kahle. Ngikhuluphele impela kuyasho ukuthi hayi la ngihlala khona yonke into iyashelela baze bangithinta nezihlathi bathi. Okay. So ngabuyela ke futhi ngoJune mangibuyela ezibakhala bathi ngehlile. Manje into engididayo iyodwa ukuthi kade omkhaba bami sebane ezikale nibakithi. Ake niye kusigibeze ezikaleni bakithi ake nimancane ngezikale niyazi. Baba yini nibe right emakhasi yaza ngoDisember.